Imini yeSabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelo 153. Nkosi usesiphambi kwakho. Nantili Oh, yeah.
Siyabonga. Amen. Isihloko sale nkonzo sithi uShembe ngumprofeti kaMdali wezulu nomhlaba. Shembe ngumprofeti kaMdali wezulu nomhlaba. Ngike ngahlangana nenye inkulumo ku TikTok lapho bekukhuluma khona intombazana ethi inguzoliswa futhi ethi ingumprofeti. Bengaqali ukuzwa le ntombazana ikhuluma, kodwa ngangakaze ngihlangane nayo ithuka umprofeti u-Isaiah Shembe. Njengoba ibiyenza kulesikhathi samanje. Anganoma iqala kodwa kubuya sathi bengaqali. Kodwa mina bengaze ngihlangane nayo. Ukuthi umuntu uyisimo esinjani ulandela ulimi lwakhe lapho ekhuluma. Ekubukayo ukuthi lo zuliswa uyafanela nje namanye amaNazaretha asebuhleni. Ukhuluma engazizwa ukuthi ukhuluma uthini, njengoba kuzovela kulezi inkulumo zakhe. Mhlambe uzoliswa nabanye abafana naye, kuyadinga ukuba ngibachazele ukuthi uShembe ngubani, ukuze bazi ukuthi lo Shembe asebemthuka ngumprofeti kaNkulunkulu. Sonke esafundiswa nguye ukukholwa kweqiniso. Le nkulumo yale ntombazana inde futhi kokunye akuqondakala ukuthi uthini. Ngakho ngiphoxekile ukuba ngiyifinqe. Uma le ntombazana iqala lezi zinhlamba zayo ithi, sawubona Siboshi. Usiboshile kusho ukuthi lo muntu bebephendulana naye. Angimthukanga uShembe. Iqiniso, uma uShembe uNkulunkulu myekele azilwele. Mina uma nithuka uNkulunkulu wami, ngiyaNkulunkulu. Ngithi uNkulunkulu naba bekuthuka. Athi uNkulunkulu wami, hamba uyofunda iBhayibheli. Uthi umprofeti ukhuluma noNkulunkulu. Nenzwa yini nina ukuthi uma uShembe uNkulunkulu nifune ukumlwela? uNkulunkulu onjani olwelwa abantu? Akathuka uShembe, iqiniso. Uyidimoni uShembe. Is very demonic, guys. Lento le eniphethe efuna ukulwa ngani, uNkulunkulu kufanele azilwele. Okuseqinisweni le ntombazana akakhulumi ngoShembe, kodwa ukhuluma ngoNyasi, ubephendulana umuntu woNyasi. Mhlawumbe akakwazi ukwehlukanisa uShembe noNyasi, ngoba yilo olwathi linguNkulunkulu, hayi uShembe ungumprofeti. Kodwa abalandeli balo sebecasha ngoShembe ngoba liyinzalo yakhe. uShembe ngubabamkhulu. Iyaqhubeka le ntombazana ithi, for 3 years ngikhuluma into eyodwa ukuthi uShembe akayena uNkulunkulu. Nisho ukuthi for 3 years nihlulwa ukuhlangana nalaya kwaShembe, umgqibelo owodwa, u14 owodwa, u17 owodwa,
u16 owodwa zonke lezi zinto enizenza lapha esithalathayo ezimbi angazi ukuthi u17 no16 uqhamuka inyoka eyodwa enibhincayo nitshele ukuthi weshembe izangoma can do better than that loya baba lo wakwamthengu owashona wayekhuluma lapha nobhuti Ayanda Msweli ethi mina uma ungisukela ngingena la endlini ngikhulume nogogo bami ngithi gogo nangu engisukela bangitshele ogogo ukuthi angenze njani yini indaba nina nihlezi niwudlame akekho noyedwa kunina othi ngiyile kushembe ngamtshela into oyenzile wathi ushembe wa nakho angazi ukuthi uthini lokho nizobona akekho instead inina nje enivutha ulaka ninolaka nje akafi ngani lo shembe uhlulwa imina ushembe ngingedwa ngiwumuntu yini le enzima kangaka kulo shembe wenu uma uNkulunkulu niyabona ukuthi silapha emuva siphindele lapha emuva kweBhayibheli la uNkulunkulu kuGidiyoni owathi hamba uyobulala leya msamo kaBhali ushembe uBhali ushembe ichwane likaBhali aliphakamise emhlabeni ukuze nilikhonze ngezindlela eziphansi wathi uNkulunkulu kuGidiyoni hamba ubulale leya misamo bese ulungisa umsamo wami lento nina enibiza ngomsamo wamadlozi ilento le uNkulunkulu owathi ningakhele umsamo enhlabathini ekhuluma noMose lana eniuthola khona umsamo wenu nakha umsamo emhlabeni nakhela uSathane ushembe indodana kaBhali ichwane lenyoka alinikeza izingane zikaMose amazulu angazi ukuthi usho lokho anifuna kulifunda lonke iBhayibheli inkosi uJesu Kristu anifuna ukuyinikeza indawo yokuthi abe indodana kaNkulunkulu aninayo indodana kaNkulunkulu nina ekufundeni kwenu iBhayibheli aniliyeki ngani iBhayibheli ushembe alibhalele elakhe iBhayibheli nenzwa yini nina niqambe amanga anjena ninamanga too much that's why engeke ningenze lutho vele ngoba ushembe uNkulunkulu wamanga akayena uNkulunkulu ushembe uSathane nje umqali wendlela ingakho wazibiza ngomqali wendlela eqala indlela eyapi anizibuzi ngani ukuthi eqala indlela eyapi eya kwaSathane anikhipha kuNkulunkulu lowa Isaya wakakhumalo akayena owakashembe yikhona okwenza ukuthi ngene kwento usehlasela ubaba mkhulu manje ke usehlasela ubaba mkhulu umhlanganisa nezenzo zonyazi kodwa kuyacaca ukuthi akazi lutho ngalento okhuluma ngayo ngaphandle kokuthuka nje lo yaNkulunkulu elahlangana naye emgedeni lapha entabeni phezulu ebuhleni angikwazi umgedo osebuhleni uNkulunkulu omagquma nezintaba uBhali uThamuzi lo enimthandazayo uNkulunkulu wathi angathandazwa ingakho engafuni ukuvela kufanele kulwe nina nijuluke angizwe ukuthini mina uNkulunkulu wanginikeza leli iBhayibheli
wathi amazwi alencwadi angaphumi emlonyeni wakho. Futhi noma ngingahlangana nawe ngeke ungenze lutho, ngoba niyathanda nina ukuthembisana engathi khona into azongenza yona. Ayikho into uShembe azongenza yona. Ayikho into uSathane azongenza yona. Ayikho into uBhali azongenza yona. Ayikho into uAzazela azongenza yona. Lo enimkhonzayo wengwe. Nikhonza izingilosi ezaxoshwa ezulwini. Bantu bakwaShembe. Let's hear it. Let me say it categorically. Nithandaza uBhali, ingilosi eyaxoshwa ezulwini. Umhlaba indawo zezingilosi, abantu basemhlabeni bakhiwa bayindalo enobungelosi bona. Angazi kusho ukuthi lo. Akekho uNkulunkulu okuthiwa uShembe. Munye uNkulunkulu emhlabeni ophilayo. No-Allah naye namaSulumane nawo. Ingakho nithandana namaSulumane. Ngoba nonke nikhonza uSathane njengamaSulumane neQuran. Manje ke usehlasela amaSulumane. Engazi ukuthi angenaphi kuleli bandla lasebuhleni. Wabasiza ke wona uMuhammad wabhalela elawo ibhuku. Fundani iQuran ngoba nina namaSulumane ningabandawonye, ningabakaSathane esihogweni namadlozi enu. Amen. uMasulumane khonza uSathane nathi sikhonza uSathane. Kubalekile ukuthi ube nolwazi oluphelele ngento oyihlaselayo. Kodwa futhi asikho sokuthuka into ngoba asikho isizathu sokuthuka into ngoba ungakholelwa kuyo. Ungavele usuke uthuke enye inkolo ngoba nakho wena ungekho kuyo. Ngaphandle uma uyisilima esicabanga ukuthi sihlakaniphile. Njengoba ngibuka lo mprofeti Mbumbulu ohlomekayo. Ihle ntombazane ngumprofeti. Ngiwenzile ngajula umlando ngoShembe ubaba mkhulu. Ngaze ngabhala izincwadi eziningi ngomlando wakhe as a person kanye nowenkolo yokuNazaretha. Ngahamba ama-university amaningi ngihlanganisa yonke inhlobo yezifundiswa zenkolo ngichaza ngenkolo kaShembe. Akekho ake wakwazi ukungiphikisa ngoba ukuNazaretha njengenkolo kaJehova igxile emthethweni kaNkulunkulu ngokuphelele njengoba sayifundiswa uMose. Akakho umuntu ongangithinta ngokuNazaretha. UNazaretha ku-based on the Bible. Amen. Yonke into kuNazaretha is based on the Bible. Futhi njengamanje ayikho inkolo elandela izimfundiso zeBhayibheli njengale nkolo yamaNazaretha. Amen. Kodwa lapha angikhulumi ngebandla lasebuhleni nomholi walo. Ngoba uzisholo yena ukuthi uNkulunkulu. Angikwazi kumphikisa ngonyazi ngoba kuyisholo lona uphila uNkulunkulu. Kuliqiniso ukuthi umzazela ukungikhokho kaShembe wasuka emahlabathini engwakwaKhumalo. Asiphikile lokho. Kodwa esendleleni kwafika izwi lathi uma esefika eNtabamhlophe azibize ngoShembe. Igama elithi Shembe liyefana eBhayibhelini negama elithi Israel. Umndeni wakwaShembe ususentabamhlophe ekuzalweni komprofeti uyisemkhulu uNhliziyo wamqamba wathi nguShembe. Uyise wathi ngumdlu wamafa.
ngoba kwakunguye yedwa umfana uShembe ligama lomprofeti. Fanele abantu bakwazi ukuthi uShembe ligama likaMprofeti. Washo amaNazaretha ukuthi umprofeti umqali wendlela ngoba engumsunguli wokuNazaretha. Uyise umprofeti uMayekisa esuka eNtaba Mhlophe wakha emaplazini ase-Free State eHarrismith okulapho uShembe okhulela khona. Manje usehlasela ubabamkhulu ngokuthi umqali wendlela as if wayiqamba ukuthi umqali wendlela. Kodwa ukuthi umqali wendlela kuyafana ukuthi uBhombela. Into yashikhulunywa amaNazaretha. Akazi ubabamkhulu ethi umqali wendlela. uShembe wayengafundile futhi nomndeni wakhe ungakholwe ndawo. Wakhula ehlala nesikwata eNkompolo elusa imfuyo yomlungu. Engazi lutho ngoKristu futhi engakaze alibone iBhayibheli. uShembe cishe wayeneminyaka engu-12 kufika izwi kaNkulunkulu kuye entabeni elusile. Into yokuqala lelizwi elamfundisa yona ukuthandaza. Uthi-ke le ntombazana wayefundiswa uSathane. Esebonwa entabeni ehlale ethandaza enye intombazana eyayisebenza ekhishini yamtshengisa iBhayibheli, yamchazela ukuthi le ncwadi iqukethe izindaba zikaNkulunkulu. Wayeseba nesifiso sokwazi ukuqukethwe le ncwadi ekukhathaniseni nalelizwi eliyalifike kuye entabeni lithi linguJehova uNkulunkulu wakhe. uShembe waqhathanisa lokho okutshelwa ngeBhayibheli nalokho ayekubona entabeni. Ufike uNkulunkulu kuye esentabeni. Ngobunye ubusuku waba sesibonakalisweni. Wazibona efundiswa iBhayibheli. Laselithi izwi akavuke eyofuna iBhayibheli konye umuzi wamaWeseli. Waya kulo muzi bamnikeza iBhayibheli. Kodwa bamangaliswa ukuthi ekwazi ukulifunda yize engakaze abe sesikoleni. AmaWeseli athatheka ngoShembe base beya naye enkonzweni yamaWeseli. Bafike bachazela umfundisi womlungu ngesimanga salomfana othunywe uNkulunkulu kubo ukuba bamnike iBhayibheli. Kwathi esanda kufika eWeseli, umfundisi womlungu wabe sethi akaphatha inkonzo. Wathi uyasukuma uyahlabelela. Abantu bavuka ngamadimoni. Abanye baphuma ngamawindi babaleka. Wabona umfundisi womlungu ukuthi lo mfana unomoya kaNkulunkulu. Kodwa wangenwa umona. Wabona ukuthi lo mfana uzokwenza ibandla limhlubuke. Wabe lo mfundisi esembiza uShembe esethi engabe seza enkonzweni. Kodwa ehambe eyoshumayela amaqaba ezintabeni ngoba laba abalapha esontweni sebephendukile. Abona amaWeseli ukuthi umfundisi unomona ajaba kodwa abasho lutho. Wagcina-ke uShembe ukuza eWeseli. Kusukela ngaleso sikhathi ziningi izimangaliso ezenzeka ngoShembe kodwa sizikhuluma ngazo namhlanje. Esekhulile uShembe, izwi kaJehova lamshisa wonke umuzi wakhe namakhosikazi akhe amane. Wahamba ezintabeni eshumayela ephilisa abantu. Ekushumayeleni kwakhe wabuye wahlangana nebandla lamaWeseli. Wabe seshumayela nezinsizwa zakuleli bandla laseWeseli. Kwathi sekufanele ebhajadiswe eWeseli, kwafika ingilosi yathi akabatshele bambhabhadise emanzini
njengoJesu. Wathi uyabatshela lokho abefundisi benqaba base bethi akayofuna ibandla elibhabhathise emanzini. Hayi ukuthi uShembe wahlubuke weseli. Wabe usiyaphuma eweseli esethola iNative Baptist Church yona eyayibhabhadisa ngokucwilisa emanzini. Wabhadadiswa kuleli bandla ngo-1906. uShembe iBhayibheli wayelazi ngekhanda njengama-Muslims aziQuran. Noma esefihlwa ekuhambeni kwakhe emhlabeni, leli Bhayibheli owayengehlukani nalo labekwa eduze kwesidumo sakhe. Ngiyakwazi lokho. Labekwa eduze kwesidumo sakhe ngoba wayengehlukani nalo. Esekuleli bandla kwafika futhi izwi lathi engangeni nesicathulo enkonzweni wakwenza lokho. Umfundisi wambuza ukuthi usikhumulelani isicathulo uma ingena enkonzweni. Wathi uShembe kusho izwi lenkosi. Lo mfundisi wamkhulula ukuba enze lokho okutshelwa izwi lenkosi noma esebandleni. Ngalesi sikhathi wabe esegcotshwe njengomvangeli eBaptist Church. Umfundisi weBaptist Church akaze ngixoshe. Eminyakeni yo-1910 kwafika futhi izwi lathi akayi eMpumalanga lisho eNatali lathi sokuhlangana khona. Mhla ka-10 March 1910 uShembe wasuka eFree State eHarrismith wafikela eThekwini eMsizini. Kodwa kwathi kuphela usuku lwesibili eseThekwini ngendlela owabeshumayela ebuye asindise ngayo wabe eselandelwa inqwaba yabantu. Wathi efika nje eThekwini wayeshumayela kwakubuthana bonke abantu. uShembe akazange akhe ibandla, kodwa abantu babephenduka bekholwa. Wayaye abase emabandleni aseduze nalapho ekhona. uShembe akaze lakhe ibandla, kodwa izimishini zalwa naye kakhulu. Azawemukela amakholwa aphendulwe uShembe. Wahlala eNatali iminyaka emithathu engenawo umuzi. Abalandeli bakhe elala nabo entabeni. Leli gama elithi inkosi sikelela ubaba noma ezule ezintabeni engenayo indawo yakhe lisuselwa lapho. Kwathi laba abantu asebephenduke bamlandela noma eyakuphi wababiza ngamaNazaretha. So uShembe alikho ibandla owakwalakha, kodwa laba abantu abamlandelayo wathi ngamaNazaretha. Wabatshela ningakwenzi lokhu nalokhu nalokhu ngamaNazaretha. Kodwa akaze qambe igama lebandla ukuthi khona ibandla lingamaNazaretha. AmaNazaretha wawafundisa ukuthi akakholwe ngokugcina imithetho kaJehova owayiloba ngenceku yakhe uMose njengoba kubhaliwe. Amen. Lesi sisekelo sokukholwa uShembe wasibhala phansi kuverse 3 womthandazo weSabatha lapho ethi, mesabeni uJehova zukulwana ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe owanilobela yona ngenceku yakhe uMose, ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. Ile mfundiso-ke uzolisa uthi nekaSathane. Waba nemithandazo emithathu owokuvuka ukulala noweSabatha. Waqamba amahubo angu-242 kuhlanganisa
nawe inkosi ila. Okuseqinisweni kumthandazo wonke incwadi kaShembe ukhuluma ngoJehova 458 times. Le ntombazane sithi uSathane angeke ikhombe into eyenziwe uShembe ubaba mkhulu ongathiwa ivela kuSathane, ngeke, ngoba ayikho. Uyaseyisa, uyasithuka. Akusho ukuthi uma phakathi kwena kuhlubuka ingane yenza into engahambelani uNkulunkulu sekufanele uthuke bonke abantu abalapha. Ngoba before uthuka umuntu ufanele ufunde ngaye. Hayi uvele ufayele nje inhlamba sengathi uyahlanya la ekhaya. Vele futhi le ntombazane iyahlanya ekhaya. Ingenwa ngamadimoni. uShembe akagcinanga ngokwafundisa ngokukhonza uJehova maNazaretha. Wabuye futhi wawafundisa ngoJesu. Lene ethi siyamziba. Lokhu kuthola ngisho kumahubo akhe. Kwihlabelelo 5 uShembe uthi nina abathanda ukuphila emhlambeni kaJesu. Khumbulani incindezi yendlela engasekhaya. Umkhondo mncinyane wehlula amagwala. Nesango lincane lingenwa ngamandla. Izinyoni zinezindlu zihlala kamnandi. Kepha uJesu akanandawo lapha engahlala khona. Abathanda ukumlandela uJesu mabasidele kuqala bengayisabi imiyalo ephelisa amandla. Bathabathe isiphambano emahlombe abo basifele isethembiso basithenjiswayo. uShembe wasifundisa ngoJesu. uShembe wahlabelela ngoJesu. Mangikhuluma ngoShembe ngikhuluma ngobaba. Amen. Akuzothi ngoba kuqhamuka labafana abahlubuka ekukholweni bese sonke sithuka ngabo. Ngeke sikungamukele lokho. Abathuke thina ngento eyenziwa yithi njengoba siyi-MCG nje. Thina sakubeka ngokosobala ukuthi silandela umprofeti. Amen. Ku-Isaiah 43 verse 10 to 11 uthi ningofakazi bami kusho uJehova nenceku yami engiyikhethileyo ukuze nazi futhi ningikholwe niqonde ukuthi mina nginguye. Akukho uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwami futhi akekho oyokwenziwa ngemuva kwami. Mina nginguJehova. Ngaphandle kwami akekho umsindisi. Kusho uNkulunkulu. Lapha sikhuluma into eyikhuluma uNkulunkulu. Amen. Ebhaliwe. uShembe ivangeli lakhe walisusela kule ncwadi efundisa ukuthi uNkulunkulu munye, igama lakhe nguJehova. So thina sikaze sithi uShembe uNkulunkulu. Uma abantu bonyanzi bethi uShembe uNkulunkulu nalelo luthi uNkulunkulu alikhulumi yona indaba imfundiso kaShembe. Lihlubukele nje. Ngakho kasikwazi ukuthi uma abantu basebuhleni behlubukile besezothuka uba umprofeti. Ngomprofeti silandelana sonke. Ngakho emhlabeni nasezulwini akekho uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova. Amen. uShembe akazange waba nemfundiso ukuthi uJesu uNkulunkulu kumbe ulingana noNkulunkulu. Njengoba noJesu engakaze ayikhulume into enjalo. uJesu noShembe bayizithunywa zikaJehova. Bangabaprofeti bakaJehova. Amen. That's what we do. That's what we preach. Lokhu uShembe wakuveza ngokusobala kwihlabele 119 lapho ethi thina siyamthanda lo onokusindiswa. Ihlangu sethu nguJehova onokusindiswa. Thina siyamthanda lo onokusindiswa. So phelela sonke uJehova onokusindiswa. Wena uyamdinga lo onokusindiswa. Kuphela uJehova onokusindiswa. Alikho nelinye igama esingasinda ngalo
kuphela igama likaJehova esingasinda ngalo. Asinahlangu esingafika ngazo, kuphela igama likaJehova esingafika ngalo. Asinahlangu esingalwa ngazo, kuphela igama likaJehova esingalwa ngalo. Amen. Amen. Umprofeti uIsaya Shembe akaze alokothe azibize ngoNkulunkulu. Hlobo. So angazi ukuthi uma umuntu esekhuluma ngomprofeti Isaya Shembe ethi uSathane uchaza ukuthini. Uthi uSathane ngoba enzeni. Esikhundleni salokho wayethi uyingceke kaNkulunkulu. Uyisikhonzi sikaNkulunkulu. Ubufakazi balokho ihlabelelo 134 lapho ethi Inkosi kubusise wenceke yenkosi, ulihambise wenceke yenkosi. Nazo izizwe zilindele zonke eziphansi kwezulu. Inkosi kubusise wenceke yenkosi, ikwandisele imihla phansi kwezulu. Zilindele zonke lezo zizwe zonke eziphansi kwezulu. Inkosi kubusise wenceke yenkosi, uhambise izwi lakhe wenceke yenkosi. Lezi zizwe zilindele zonke eziphansi kwezulu. uJehova akwakhe inceke yenkosi, uhambise izwi lakhe inceke yenkosi. Lezi zizwe zilindele zonke eziphansi kwezulu. Inkosi kubusise wenceke yenkosi, usesule izinyembezi ngegama lenkosi. Zonke lezi nyembezi zilindele wena zonke eziphansi kwezulu. Lesihlabela siqanjwa ngoShembe, safika ney'ngelosi. Amen. Safika ney'thunywa zasezulwini. Kubhaliwe ngitshela ukhosi lafika nesithunywa. Lesihlabelelo safikiswa zingilosi kumprofeti, zihlabelela ngomsebenzi wakhe wokushumayela. Ingilosi zimbiza ukuthi uyingceke yenkosi, naye ngoba uyichaza ukuthi uyingceke yenkosi. Ukuze uthi umuntu ulidimoni, kufanele ubheke izimfundiso nezenzo zakhe. Okokuqala kumele ufune ukuthi ufundisane ngoNkulunkulu. Awukwazi ukuthi ngoba umuntu akasonto noba usuvele uthi uyidimoni uSathane ubhali. Kodwa efundisa ngoJehova. Okwesibili ukuthi yena wenzani ephambene nomthetho kaNkulunkulu njengoba sawufundiswa ngose. Fanele ke noma ngabe shumela ngoNkulunkulu kodwa ukhombe yena ukuthi wena lento oyenzayo uyathakatha uyaqonywa wenzani ayihambelani nemfiso kaJehova usumthukake. Kodwa awukwazi ukuthi ungavela uthuke umprofeti nje kaNkulunkulu kungekho isici ongase usibeke sokuthi ngalokho lo muntu akamlandeli uNkulunkulu. Ngoba ile ntombazane ngichaza ukuthi umuntu ulandela uNkulunkulu ngoba elandela inkolo yakhe. Okwesibili ukuthi yena wenzani ephambene nomthetho kaNkulunkulu njengoba sawufundiswa uMose. Inqubo yokukholwa kwebandla lamaNazaretha uShembe akagcinanga ngokuyifundisa ngomlomo, kodwa wayibhala phansi. Kuyo yonke imithandazo uShembe wabhala phansi ukuthi leli bandla ngelikaMenzi wezulu nomhlaba. Amen. Mhla ka-4 January 2010 kwafika ingilosi kimi ihamba ngezinyawo yathi ithunywe nguShembe inkosi ilanga. Uthi uShembe angiphume ebuhleni bese ngimakhela ibandla likaJehova. Kulo ngifundise abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Ngithathele eBhayibhelini nasehlabelelweni zamaNazaretha. Kusho ukuthi nathi njena sikhonzwa uSathane la. Baphela yonke into esishumayela lapha sishumayela into esifundiswa ubamkhulu. Kusho ukuthi ke nathi sikhonza uSathane. Ngibuye ngithathele izintshumayelweni zomprofeti efundisa amaNazaretha ukuthi uJehova ufanele bamdumise kanjani abantu. Kusukela mhla ka-30 September 2010 ngaphuma ebuhleni ngenza lokho engifundiswa ingilosi ukuthi uJehova kumele simkhonze kanjani. Ingilosi ayigcinanga ngokunginika umyalezo, kodwa yahlala nathi isikhokhela ukuthi uJehova kumele simkhonze kanjani. Uma le ntombazana ithi ubaba mkhulu wathi ungumqali wendlela eya kwaSathane,
njengoba mina ngifundisa ngezintshumayelo zakhe, ake asichazele ukuthi iziphi izintshumayelo zami ngeBhayibheli ezifundisa ukukhonza uBhali. Le ntombazana angeke ichaze ukuthi iliphi ivangeli elafundiswa ngubaba mkhulu elisusa abantu ukukhonza uJehova bakhonza uSathane. Ukubonisa ukuthi le ntombazana liyaxhapha ikhanda layo, khona lapho itholakala isihlasela nenkolo yama-Muslims, i-Islam. Ithi ingakho nithandana namaSulumane ngoba nonke nikhonza uSathane njengamaSulumane neQuran. Yikho ngithi le ntombazana uma ikhuluma ugcina ungazi ukuthi ithini ngempela. Iyagula ekhanda, kufanele isibhedlela esenhlala. Amen. Wawasiza-ke wona uMuhammad wawabhalela elawo ibhuku. Fundani iQuran ngoba nina namaSulumane ningaba ndawonye, ningaba kaSathane esihogweni namadlozini. Uyabona umuntu ovele sukele nje kuthuke nje. Ethi uyinja. Ungazi ukuthi uyinja kanganhloko. Njengoba sengishilo, alikho ibandla elilandela umthetho kaNkulunkulu njengoba ubhaliwe eBhayibhelini eledlula ibandla lamaNazaretha. Ngiyowakhipha eceleni amahlubuka asebuhleni nomholi wawo. Angikhuluma ngendaba yasebuhleni ngoba abantu basebuhleni kusho bona ukuthi uNkulunkulu wabo unyazi. Kodwa ungathi mabethuka unyazo bese bezothuka nomprofeti bese bethuka nathi esilandela imfundiso zomprofeti. Ngoba thina asikaze sisho ukuthi umprofeti uNkulunkulu ngoba naye futhi akakaze esho ukuthi uNkulunkulu. Le ntombazana ingikhumbuza umfundisi webandla leSatanism uAnton LaVey. Eminyakeni yo-60s uLaVey wavula ibandla leSatanism eAmerika. Wafika esontweni efake ukhololo kodwa ephuca ikhanda. Izintatheli zasezimbuza ukuthi njengoba ungumfundisi ufake ukhololo nje, ukuphuca ikhanda komfundisi usho ukuthini? Kwakuze izintatheli zibuza uAnton LaVey. Le Satanist yathi ngokuphuca ikhanda ngiphikisa uNkulunkulu othi umfundisi akangaligondi ikhanda. Levi 21 verse 5 to 6. Le ntombazana ihlala iphuca ikhanda kodwa ithi umprofeti. Yikho ngiyagula nje lekhanda. Ukuqhamuka kwentombazana ephuca ikhanda engaligcini nesabatha izohlasela umprofeti okunguye owasifundisa inqubo yokukholwa ngokugcina umthetho kaJehova. Bese izothi lo mprofeti ulandela uBhali ukusanganelwa ikhanda. Nazo zonke lezi zinto ezikhuluma ngama-Muslims nangeQuran awuzazi ukuthi isithatha. Akekho umuntu ongumKristu ophilayo ophile ekhanda ongathi umprofeti Muhammad neQuran into ehlangene noBhali. Okuseqinisweni imfundiso onkolo yobuKristu njengoba ibhalwe kuma-creeds awo ethi uNkulunkulu wawo uBhali. Amen. Delwa ubakhothele leyo creed. Ngoba kubhalwe kwi-creed yamaKristu ukuthi amaKristu akhonza uBhali. Amen. Kodwa manje sezothi ithini esikhonza uBhali. Okusho kwalena lokwabhali lo akawazi bayona into engikhuluma ngayo ukuthi ama-creeds amaKristu iwona athi uNkulunkulu wamaKristu uBhali. Hayi ukuthi kusho mina, kusho imibhalo yamaKristu. Angazi noma le ntombazana iyakwazi yini lokho. Kodwa le ntombazana isizothi iIslam Islam namaNazaretha akhonza uBhali. Angazi ukuthi ukuthatha ukuthi amaNazaretha akhonza uBhali ngoba kubhalwe kuma-creeds ukuthi
amaKristu akhonza ukubhala akubhalanga thina kwabhala abasunguli yenkolo yobuKristu. Amen. So le ntombazane ingezi kuzohlanyela. Amen. Asihlali la emakhaya. Bengebe nenkinga uma le ntombazane ibiqondise kuManazareth asekuhleni nomholi wabo. Ngoba ibona abaphumele obala. Bathi umholi wabo uNkulunkulu. Bachitha nezimfundiso zomabamkhulu. La maNazaretha mbumbulu ahlabela amadlozi. Basonta nezangoma. Bafuye ongqingili enkonzweni. Benza okuningi okuphambene nobuNazaretha njengenkolo kaJehova esayifundiswa umprofeti. Kodwa ukuthuka umprofeti ngalezi zinhlamba yize ungeke ukhombe ukuthi ngokweBhayibheli othi uyalifunda umprofeti intoni owayenza ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Lokho kugcwaneka. Lokho kungugcwaneka isibili. Amen. Inkosi busele khona. Amen.